Danke bafethu indaba za ku PSL ke ngifuna ukufocusa kancane ku player belidlala laphana kumCiphes Championship but team yakhe bayipromotile to iPSL after ukushaya ilona iCape Town City. Sibonile ukuthi Cape Town City laphana bayishayile ihlulekile ngempela ukugcina istatus sayo salaphana ku PSL. So igama le player ngizozama ukulifunda kahle bafethu yabona mangilibhutsha ngicela ningixolele. So le player leli uArtisang yabo Batsi yabo, so uneminyaka of 42 years yabona bafethu, uyicaptain laphana ku Orbit College. So first time azodlala kulona ku Betway Premiership at the age of 43 because next month uthena 43 bafethu. Ku midfielder laphana uGeneral ngempela bafethu bamthembe kakhulu midfielder, simbonile ashama pass amahle kakhulu akwazi ukubreaka idefense noma imidfielder yalaphana eCape Town City. Abanye bathi age is just a number, lo muntu lo uyalazi ngempela ibhola. So mbona next season ngempela ukuthi uzoba khona ku PSL uBetway Premiership ngoba size team yakhe ukuthi wine ama playoffs noma icoach ezofika or noma icoach izovela ithi ayikho fit enough or semdala kakhulu for iPSL. But what we seeing with the player lela ngicabanga ukuthi motivation to wonke ama player ukuthi don't give up. If like you have a talent, you have something to offer, ziphathe kahle and then the game will reward you. This is just a generational story bafethu esingasitshela nabantu in the next 50 years ukuthi khona umuntu owaqala noma wafika ku PSL ena 43 because next month ngoSeptember nge27 yabo uzoba na 43 ngoSeptember. So kusho ukuthi mayisiqeda nje uqala ileague entsha eBetway Premiership uzoba na 43 lo mdlali lona uzodlala ku PSL for the first time yabo. Ufiti ngempela bafethu. Yeah, kwamanye ama-player mowabheka uyazibuza ukuthi wayekuphi lo muntu lo sonke lesikhathi, but-ke uNkulunkulu nedlozi lakho, if something is yours akekho umuntu ozoyithatha bafethu. Noma kuthiwa uyofika una 50 kwamanye ama-destinations but uyofika. Simfisela inhlanhla ubafo neteam yakhe badlale kahle kakhulu lapha kuma playoffs. Danko bafethu, ngicela ningakhohlwa ukulike and subscribe kule page ukuthi make sure ukuthi liyakhula. Danko.